In the heart of the sacred mountain, where faith meets legacy, we welcome a servant of God, a shepherd of peace, a voice of restoration in the Valley of Hope. This is Archbishop Thapelo Mokoena, called to lead, anointed to heal, standing firm beneath the heavens, eyes lifted to the glory of God. Presented by the New Assembly Apostolic Church of St. John. Designed and produced by Pure Angel Media Proprietary Limited. The Church of St. John, founded in 1986. The church works with holy water. The church gives prophecies and healing. Overall, the church helps the lost and the depressed. If you feel like your life is stuck and God is far away from you, come join us. Navigating life's intricate fabric, choices unfold paths to the extraordinary, demanding spirituality, curiosity, and courage for a truly fulfilling journey of our God, your God. Rea mohela mplong ya Yehova. Thapelo. Ha re kwaleng mahlo, re kope thuso ho Ntate Modimo. Modimo Ntate, Modimo Mora, Modimo Moya o Halalelang. Modimo Ntate, Modimo Mora, Modimo Moya o Halalelang. Kena le rona Ntate ya matla ohle, Motho wa lehodimo le wa mafatshe, Kreste ya lokileng, Phirimane ya mokete Jesu Konyana, madimo a makanakana a tsholohile Morena. Mosebetsing o mokana Morena Modimo wa kgotso, e mong le e mong ya keneng sebakeng Kreste o tlile Morena le Modimo wa kgotso le seo a tlileng ka sona. Ba bang re tlo leboha, ba bang re tlo kopa. Ya matla ohle re bone boleleleng ba selemo Jesu o bile le rona mabapi e motho wa botjhabela. Jwale re tlo re re a leboha letsatsi le leholo Morena le Modimo wa kgotso leo ka lona re kileng ra tswa lefatsheng le boima, lefatsheng la Egepeta. Kreste Konyana wa ba re tshepisa, wa re fetola mabitso, wa re Israele. Jesu ya lokileng kena le rona Jesu Konyana, e tla le batho ba hao ba ntseng ba tla ka dikgoro. Jesu ya lokileng, hobane o mosa o lereko. Kreste Konyana dula le rona sebakeng sena, bo bo buise. Jesu ya lokileng, re tshepile wena, re tla ho wena, hobane o tshepile Jesu, o re etsetsa ka mehla mehlolo. Morena le Modimo wa kgotso, Ntate ya matla ohle, Morena le Modimo o memile senatla lebitsong le letle la Mmoloki le Morena rona Jesu Kreste a kileng a ratela a re siela bophelo bo bo sa feleng. Amen. Jwalo ka jalo o re fe kajeno bohobe ba rona bo lekaneng tsatsi le leng le le leng. O re tshwarele melato ya rona jwalo ka re tshwarela ba re sitelwang. O se ke wa re isa melekong, empa o re lwanele ho e mobe. Hobane mmuso ke wa hao, le matla, le kganya, le jwalo ka ho sa feleng. Amen. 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 Inhlonipho ibe kubantu bakaThixo kakhulu ingilosi ingilosi enkedama lolisheka nabantu ingilosi ezithobileyo enisenze kakhulu lase-New Assembly manje yohlonipha abanikazi bale foundation umama notata mama umoya mawulale ngoxolo mandibulele indawo endikuwe obishop bakule ndawo bonke omama bakule ndawo bonke anazi niseze kanjani imithandazo yenu omama bengubo anazi ukuthi niseze kanjani nisenze ngaphandle kwemithandazo ngebe singamama kule ndawo sizobulela nje imithandazo omama notata bathandwe enkosini manje yohlonipha ke Ntate Mokoena le mme Baba Mokoena, mama Mokoena, ndinihloniphile bazali bam. Di-archbishop sa ka Khatholika. O-archbishop bonke bakhona kule ndawo. Bomme ke le hlomphile. Nomama ndinihloniphile nonke. Ntate Bishop Phalatse. Ubaba uPhalatse nomama ndinihloniphile. Ka mehla le ka matsatsi Iintsuku nemini ndithi tulong le sebakeng sena. neya kule ndawo. Baholo ba mona. Aba Ba tsamaya ba ntse bakuba ba lapha ntshosa. bahamba Hobane ke batho ba bendothusa tsamayang ka ngoba boikokobetso. bahamba ngokuzithoba kwabo. Jwale ke a leboha. Nami Ha ndiyabulela nna le baholo ba xa jwalo. ndinabazali banjalo. Baruti ba ka le baefangedi. Umongameli Ke le hlomphile. Ndinihloniphile bafundisi. Bongamedi ba ka. Ke Bongameli le bam. hlomphile. Ndinihloniphile. Bomme ba kobo e kgolo le e Omama nyane. bengubo enkulu Ke le nencane. hlomphile. Ndinihloniphile. Basebeletsi. Abasebenzeli. Ke le hlomphile. Ndinihloniphile. Lefi le terone. Lifi letroni. Ke le hlomphile. Ndinihloniphile. Phutheho yohle ya Modimo. Inkonzo iphelele yonke. Ndinihloniphile Ke nani. qetella ka setulo Mandigqibe sa masea. ngamasana. Bona se tsebeng ho ipona. Abakwazi ukuzithethelela. Ba utlwalang hore Baveka ke bone ka mmusong wa maholo Abasezulwini. ba baholo. Abakhulu. O teng motho hle. Ukhona lo mntu. Motho fela. Umntu nje. A emeng monyako. Ume E emnyango. batho ba sa reng letho ka yena. Abangathi into ngaye. Ntate Gosa le mme Ugosa Gosa. nomama uGosa. Batho ba nang le Abantu mosebetsi benomsebenzi. o moholo lehodimong. Omkhulu E re ke ezulwini. lo ba hlompha. Manje yobahlonipha E re ke lo nabo. hlompha. Manje yohlonipha Diphala tse ntse di re letetse. iimpempe ezikhalayo. Motho o mong ga a bua hantle Umntu ka kathi tsona. kakuhle kakhulu. A re ha dilela hodimo. Xa zikhalela phezulu. Di lwana le meya. Zilwa Ba nemeya. ha dilela ho tlase. Xa zikhala phantsi. Di mema batho. Zimema abantu. Le tsona ke be di hlompha. Nabo kumele zihloniphe. Batho ba bang ka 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 matsatsi a mang Ngamanye amaxesha ba abanye tliswa abantu ke tsona baziswa ka nzizo hare le sebaka. ngaphakathi kule Bajari ndawo. ba reka. Abatyathi bayareka. E re ke lo Ndinihloniphile. hlompha mabone. Bahloniphe A izibane. meng jwalo ka bopaki. Abe njengobungqina. A re bone setsang. Azikhanyiselayo. Lemesebetsing ya rona. Nasemsebenzini yethu yezandla. Mme a sentle. Mama wam. Mosebetsi ona ke o Lo msebenzi ngumsebenzi Ba heso re tlile moketeng. Bantu bakuthi Ka hara New Assembly. Apha New Ke Assembly. lehae. Likhaya. Ba bangata ba tseba. Abaninzi Ke bayayazi. lehae. Kusekhaya. Teng ke re ka mehla le ka matsatsi ha hona baeti. Akho Ka hara New Assembly. Apha New Assembly. Jwale le amohelehile. Niamekile. Ho na le batho ba bang Bakhona ba abanye philiswang abantu. ke sefela. Baphiliswa Ka ho etsa jwang? Ha hona motho a thibeletsweng ho etsa Akho ntho umuntu oyenza e mo into phedisang. emphilisayo. Hobane ka tsela ena ha o Ngamanye phedisa motho, amaxesha o phedisa wena ka sefela. Awuphile ngoyiphethulo. Kanti o lo phekola Kanti lefu la mme e mongwe kapa la ntate o mong. Noma O lo bola mosebetsi wa Kanti lo matsoho msebenzi o wezandla. ntso o hana. Lo Jwale ha o wa rera, Xa usithi ka nako ya ho rera, Xa ushumelayo. o phutholoha. Mawukhululeke. Ha o no tlwaetse ho matha lethoba, re kopa o Gidayo phutholohe. gida nawe ukhululeke. Ha o rata o batla ho jaifa, Xa ufuna re kopa o ujayiva, jaife. jayiva Empa nawe. le fela e ntho Kodwa inye e ke ratang ho into enye. ho Umama kopa funa ithetha. ho lona baratuwa le Bathandwe metswalle. enkosini. Ke boikokobetso. Izithoba. Ke tlo kopa lerato. Sithanda sicela uthando. Ke kopa ntate Modimo hore Sengathi a tlo theolela moya o halalelang Makathole tulo le umoya sebakeng. oyingcwele kule ndawo. Dipelo tle di teane, Inhliziyo moya o be zidibane. mongwe. Sibe ngumoya Jwale ke tlo omnye. kopa sefela Uziwa hobane se ntse ke mathela mosebetsing Ngokuba ubaleka o ke emsebenzini romilweng ke wakhe, baholo lo ba othunywe ka. abadala Mosebetsi bethu. ona ke wa mme Makgomo, Lo msebenzi okamama wa Makgomo lengolo wencwadi la baeti. lendwendwe. Sebakeng. Jwale Kule ke ndawo. rata ha ke mofa mosebetsi. Mohlomong o Ngithanda tla ipinela ka abantu sefela se matla. Re ke lo lakhe kgutle, ke a leboha. Imisebenzi emininzi siyenzayo. Singafike sikhawuleze. Bathande enkosini. Siyabulela mama wami. Bathande enkosini. Omama notata. Isuka namhlanje. Nabo tata bethu nomama bakhona apha. Bathande enkosini. Otata Bishop bethu. Nomama Bishop bethu. Bathande enkosini. Ngokufitshane nje. Mandibulise. Mandiphakamise isandla sami. Ingilosi elibhekile. Mandileme nalo namhlanje. Libe nathi apha Likamama Mokwena. Likule ndawo. Bantu balele ngoxolo. Mandibulele. Isitulo sikatata. Utata uMkhize. Bathande enkosini. Abantu bahambe ngathi nathi kwendele. Nomama. Abantu balele ngoxolo. Bathande enkosini. Mandibele xesha. Bathande enkosini. Mandibele xesha. Nomama. Abathanda enkosini. Abantu balele ngoxolo. Bathande enkosini. Umama bethanda ukuthi bamkele Hobane a re entse hantle. Ngoba basenze Bana beso ba ba rateng ho fihlela ka nako Usuku andinga nexesha. Jwale le ona re tlo kgona Nawe nabo re re mana letsatsi. Usuku Bana beso ba ba rategileng. Bathanda enkosini. Ke lebohile lengeloi Ndibulele la ntate ingelosi. Archbishop Mokoena. Ekatata u-Archbishop Ke Mokoena. lebohile ntate wa ka, ntate Archbishop. Baba wam Ndibe Ke abulela. leboha lengeloi Ingelosi. la gago mme go le mme le ntseng le re Archbishop jere. Mokoena nomama. Bana beso ba ba rategileng. Bathanda enkosini. Ke ne ke tla batla hore re ne re bine le Ma, ndifuna ntate ukuthi Archbishop. basicele Nako e ntse teng hloohong mona. Ithi Bana beso ba ba xesha rategileng. malikhala khala Mare ke tla lakatsa haholo mama ha re ka ra phema ra binela ntate Basiphaka Bishop, re mana letsatsi sefela se le seng fela. Iculo elinye Bana beso ba ba Bishop rategileng. ndiyacela bathanda enkosini. Amen. Igama lenkosi. Bathanda enkosini. Tata Ramakewane, Tata Bishop wethu. Siyabamukela tata wethu kule ndawo. Bathanda enkosini. Nka lebala jwang? Ndingalibala njani? Bana beso ba ba rategileng moreneng. Ntate, oh, ke tla bua, ntate Bishop Manduna. Utata uBishop Manduna nomama Bana Manduna. beso ba rategileng Bathanda enkosini. Ndiyamkela bazali bam. Bana beso ba ba rategileng moreneng. Nka lebala jwang Ntate Bishop Majenge. Ntate Majenge. Baba siyamukela. Nkosi mabe nawe. Re ka lebala jwang? Se ka lebala njani? Moreneng. Ntate Bishop Phalatsi. Ntate Phalatsi ba Amen. Amohetse batswadi ba ka. Bana beso ba rategile moreneng. Bishop wa wa Sendi. Bana beso ba rategile moreneng. Amen. Amen. Nka lebala jwang Ntate Mookamedi Maduda. Ntate Maduda. Ke mme ke aleluya morena Modimo a hlohonolofatse mme Maduda. Bana beso ba rategile le mahlo a hae. Amen. Ntate Mookamedi Mamotho. Bana beso ba Ntate Mamotho. Siyakubulela baba. Amen. Ntate Mookamedi Mothupi. Ntate Mothupi siyakubulela baba. Amen. Bana beso ba rategile moreneng. Ke ba amohetse jwale ho Samukele bonke. Ba bishopo ba rona. O bishop bethu lo archbishop ba rategile moreneng. Ba ka ka mosebetsi ona bo ntate baruti. Ntate bafundisi Bana beso ba rategile moreneng. Ke tla o fa ntate ntate wa rona ntate Moruti Chabi. La Amohele umsebenzi baruti ba rona. Ntate Chabi amukele o Lebitsong le matla la Jesu Kreste morena wa rona. Wa yena. Re na le mme ko mme wa rona mme Philisi. Bana beso ba rategile. Ra leboga mme le wena ha o le Mama, teng. siyabulela. Bana beso ba rategile. Mme ke enwa. Ha ke re mme Bishop o re ena ke morongwa wa Modimo. Jwale le ena ra mo amohela. Dumela letsatsi. Bana beso ba rategile. Ke le moreneng. Le amohetswe. Mama. Le amohetswe. Bomme Bishop ba ka. O mama Bomme Bishop ba. Archbishop. O mama Ntate Archbishop, Bishop. Bana beso ba rategile. Ya ho kgutla le nna. Dibeke lapho. Dibeke Ha ke dumedise Apho impilo igcine khona. ka lebaka la go Ngokusizathu sokuthi le go romiwa nokuthunyiwa Ke tle ke fetele ko manje mosebetsing. gqithele emsebenzini Ke moruti Shabe uMntate Chabi o tlo Amen. ozamukela bafundisi bonke ke tlo amogela baruti uzomamukela botlhe abafundisi ba ba kamogela sebaka bonke bafundisi bonke kule ndawo gobane thomo e ngata ngoba uthunywa into botlhe eningi ba kae bakotudi bayi abanye ka re nna le abakhe wena re nawe Le ho etsa mna ndiye mosebetsi o Modimo. senze umsebenzi lo Thixo asithume wona Mme moruti Toi umama umfundisi Toi amogetse ka teng siyamukela mme moruti Modibedi umama umfundisi re mo Modibedi amogetse ka mo teng Siyam- Oh, ntate le ntate moruti Modibedi amen Ntate moruti Tshentšhe umfundisi Tshentšhe Matšhentšhe amen moruti Matšhentšhe amen Re mo amogetse ka teng siyamukela moruti Pebane go tla ko umfundisi Pebane Otendali tlasa branch ba New Moruti Mofokeng re mo amogetse. Moruti Moeketsi re mo amogetse. Botlhe baruti ba ba ka teng ga sebaka sena. Mo ditshimo tsene a e namme. Ba ka bakotodi. Ba tle ba tle ba bonagale. Ba gompieno. Ka Kreste Morena. Dinana makhutshwanyana le amogetse. Apostolic Church phansi kotatu Archbishop Mokwena ngoKristu mamtatu. Amen. Amen. Hallelujah. Siyabulela zonke iziphethe sithethe apha kule ndawo. Sicela umculo umama esichase ngaso kwiinyanga eziphelileyo xa bekunzimanyana apha eSiyoni number 6. Bekunzima baratuwa le metswalle e rile ke bulehela buka ithe umama efunda incwadi sefela ona le mohlane ke ipotsa na Modimo ho kae a ga ke kgakala le Modimo ka nthe ka nako eo o letsoho la hae ha le fihlile wena le boima o tla bona ka di trials and tribulation hore Modimo haufinyana ka wena. Amen. Sefela seo ela culo lithi ke laba ka usira laba kusithesela Modimo ena mo o hohle Modimo uthi jwale ha re lo rorisang masidumiseni Modimo yenwa a ntsa re etse ha se ka bohlale ba rona re tulong le sebakeng baratuwa le metswalle ke ka fela mohau wa Ntate Modimo o ntso re bolokile. Amen. Ho the ukuthiwa ke sena eli culo lithi ke lona ha o le makgatheng a lefu usekwe endaweni yokufa la o sena motho o okang Modimo o teng ke ena a tla o oka ke sefela se le ke se kgadise ka tsona mathata le ditsietsi ha di mfihlela mme Makgomo re moketeng ha re lo thabang re nyaka lemang o ka se ihlokofela o tswa betheng ya hao boroko bo le monate hakana o bo tlo senya naha re tla tla ditlhonolofatso hobaneng ke nahana motho o mong le mong ha na hlapa a rotla kwa New Assembly ke mokete o na sa tlela dijo o na tlilo tla ditlhonolofatso tseo Ntate Modimo a o phetseng tsona re tlile ka mathata le ditsietsi Ntate Mkhubane empa le fela kodwa ha re tlo le thoka tsona a ke re kene moketeng Modimo ba ntse matla hae ha re lo rorisa Ntate Modimo ke re ha re roriseng masindumiseni go le boshula kumandi go le monate ha re lo binang le file trone ha re lo binang thaka tsa lona ha di ka ratuwa le sebaka asikho kule ndawo ho tswa ho lona hore monyetla wo o Ntate Modimo a ntsa o file ona o tlo etsang ka ona o etsa ntoni ha re ketekeng masi masi le Makgomo ba thumo mama Makgomo ya kundawo Tate ke mang ya ka ke dumedise mandibulise usuku ba letsatsi ubusuku namhlanje usuku ba lehlonono usuku lothamsana usuku ba mokete o moholo umkete omkhulu bomme le bontate oh mama no tata mandibulise izitulo zonke eliyongameleyo ndiyandibulisa ngokusihlonipha enifaneleyo bomme le bontate oh mama no tata ha e le nna ya buang mona ke mama Assembly ngwana ga Ntate Mokwena Ntate Mokwena ke ena yena bomme le bontate ke a dumedisa dumedisa bohle ba dumisang le sebaka ke re dumela bana ba ntate ba Ntate Modimo a go nkentsha lona hantle fela ntumeleng dumedise ka letsogo la moya o na le nama le bomme le bontate ka re bosigo Ntate Modimo a ka go nkutlwela a pholo ka ha e nama ya fokola maka ka re tshepisa moya ona o mafulufulu jwale ha E ka hoo ke re ntate Modimo e ka re ka mpepa. Ke thabetse mokete ona. Ke thabetse baeti. Why le sa tle everyday tleng? Le ka le ka tle everyday. Ra le rata. Bomme le bontate. Nna go te ke tlo go bua ka baefangedi. Man majang ke a gona baefangedi wa itse. Tate Mokwena ka re tlo kgetha baefangedi. Bomme le bontate.